Sanibona sanibona sanibona. Niyaphila bafowethu. Ah ngiyacela singene la kune kunento engifuna ukuyikhuluma. Yabo ngiyacela singene kunento engifuna ukuyikhuluma. About ama game ayizolo, about ama game ayizolo. Ngicela sehlise umoya, ngicela sehlise umoya bafowethu. Ngicabanga ukuthi izolo kuningi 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 okube wrong, kuningi okube wrong. Kodwa before ngiqale ingxoxo yami, niyangizwa? Qala, niyangizwa nje nonke? Niyangizwa nonke? Ngicela ukwazi, niyangizwa nonke? Nonke niyangizwa? Okay bafowethu, kuqala nje angeke nginimoshele isikhathi, ngizoba mfisha. Kuqala bengicela ukuthi nikuthole ngaphakathi enhlizweni zenu, kubo bonke abathintekile ngokuthi ngibize uDumi ngomfana. Ngicela nje ukuthatha leli thuba leli ngixolise kakhulu kakhulu kumfowethu. Okokuqala nje kumama sendlini, kwifamily kaDumi. Okokuqala ngicela ukuxolisa kakhulu kwifamily kaDumi Mkokstad, umama sendlini nezingane nezingane zakhe. Ngicela nje ukuthatha leli thuba ngixolise kakhulu kwifamily kaDumi Mkokstad, umama sendlini wakwakhe nezingane zakhe. Ebese ngibuya futhi ngixolise kuma fans, kuma fans kaDumi Mkokstad. Ngixolise futhi nakwi nakubalandeli bonke, abalandeli nje abebekhona izolo elo eTsakani Stadium, nalaba bebebukile nje ilo i-tournament. Ngicela ukuthatha leli thuba bafowethu ngixolise kakhulu, ngixolise nje kuye umfowethu uDumi, ngixolise kufamily yakhe, ngixolise kuma fans wakhe, ngixolise kubafowethu bonke abe tournament. Ngicabanga ukuthi kuyo yonke lento maningi amaphutha abekhona izolo, inhliziyo besehluthukile besise groundini. I mean, akekho ngazi ke oke wadlala ibhola ukuthi kuyenzeka egroundini ukuthi inhliziyo zibe phezulu. Kanti phela enye into bafowethu ekumele siyazi, masise groundini sisuke silingana, uyayibona leyo nto leyo, sisuke silingana masise groundini. Akusho ukuthi ngoba phela uDumi Mkokstad ushadile sesizothi ah umkhwenyana egroundini. Asingeke sithi mkhwenyana, sizinsizwa nje sonke, siyadlala, sikhulumisana ngendlela esikhulumisana ngayo. Kodwa ke bese mhlawumbe mase siphumile egroundini ebese mfowethu kube khona ke lokho kokuthi awu mfowethu ngiyaxolisa man, ngathi kukhulumeke kabi, uyabo, ngiyaxolisa mfowethu, kukhulumeke kabi ngenxa mhlawumbe yomoya ukuthi bosuphezulu, uyayibo yonke lonto leyo. Sisuke sise groundini, sisuke sidlala, uyayibo yonke lonto leyo. Kodwa ngaphandle nje kokuthi mhlawumbe ngizama ukwenzani, ngifuna nje igama elikhulu engilingenele kulo live, angiyena umuntu odlame, ngiyazi ukuthi ngilwa nini makwenze njani. So ngicela nje ukuxolisa kakhulu kwifamily kaDumi, ingane zakhe, abalandeli bakhe, aba aba abalandeli be-tournament lesiyenzayo. Ngiyaxolisa kakhulu into eyenzeke izolo. Kuningi okwenzeka izolo, kuningi. Into iqale sekutheni I-hip hop idlale ne nomaskandi, wawin, yawina i-hip hop, yalinda i-final, kwadlala igqomu ne yini le, kwadlala igqomu negospel. So igqomu negospel, into eyenzakele, ziningi izinto ebezikhona abang ama rules abangazange bawahloniphe bona. Enye into ekumele niyazi ukuthi lento le esiyenza, i-Jamming to Soccer, maningi ama rules angabekiwe phansi ngenxa yokuthi yinto esiyenza nje just to have fun, just to entertain abantu. So maningi ama rules othola ukuthi mhlambe kokunye abakhona amaphutha abakhona, mhlambe ngenxa yokuthi nabantu esibabekile laphayana abalazi ibhola abanye. Nayo i-management ye-Jamming to Soccer ngiyayiblame kokunye ngenxa yokuthi akhona ama rules abawenzayo angakaze nje aza exist even ebholeni. Ngesingami, ngokwazi kwami, mangabe i-team ibe nephutha egroundini, okokuqala nje afeel ukuthi umfowethu uDumi ukube bene nenkinga neteam yegospel, bekumele amise umatch ungaqali from kwi-team, ku game yakhe negospel. Bekumele umatch umise ukuthi ngenxa yokuthi igqomu lenza lokhu naloku naloku, besicela ukuthi lilungise la, asivumi ukuthi mhlawumbe umatch uqale, uyabo. So bona, just because bebecabanga ukuthi bazolwina igqomu, bangena egroundini, badlala nabo. And the one thing ekumele uyazi, ezingisho ukuthi asikho perfect, uyabona, sizama nje uku-entertain abantu, uyabona, nathi save fun singama artist. So ziningi izinto ezingekho perfect kuleya game. The only bantu abazokhona ukusave leya nto ithina ngqo, yimi ukhuza, yimi i-hip hop, umaskandi, gospel, igqom, yithi ekumele siyisave ngokuthi sibe namaqiniso kwezinye izinto ezenzakalayo, because ziningi izinto esingazazi, uyabo. But now mase kwenzeka leya nto, bayadlala uDumi negospel negqomu, igqomu liyawina. Ekugcineni igqomu selwinile, khani befuna ukufaka ke lezi nkulumo abebenazo ukuthi hey, kwanje kwanje igqomu lenze lokhu, ekuwukuthi into eqala inkulumo ukuthi igqomu alizange lize lifake umuntu wesifazane egroundini. So igqomu lithema lithi liyamfaka umuntu wesifazane egroundini, kwaba sekutheni lo muntu abebethi bayamfaka bebengambhalile phansi. Ungitshele nje into efana naleyo, because of ama artist phela abanye bayacu, siyasebenza, sisemagigini, so angeke uwathole wonke ama artist. So usebenza ngokukhona, okungekho akukho. Ngesingami bekumele kuhlalwe phansi kuthiwa ngoba sekunje, kube nephutha elinje, into ekumele yenzeke, igqomu njengoba libreak ama rules kanje, ifine yawo akube yilokhu, yabo, uswazi abazoshangala igqomu akube yilokhu, hayi ukuthi kuphazamiseke abalandeli banphayana ukuzo enjoya, bahlale phansi babuka ama artist edlala ibhola. You know bekumnandi kanjani uhleli lapho ubuka uThina Zungu mayebamba ibhola, Zungu mayebamba ibhola, uzwe icrowd imemeza yonke because iyo into abebeyizele. UJumbo mayebamba ibhola, icrowd, ngisho kuthiwa akenzanga into etheni, you understand, ngisho kuthiwa yikho into etheni ayenzile, but ukulibamba nje kwakhe, icrowd beyivela iphakame yonke ijabule because into ebeyizelwe laphayana iyona leyo, uyabo. So kube buhlungu ukuthi umfowethu uDumi afike to the point la athi yena akaphumi ke yena egroundini khona la ke ahlala yedwa egroundini, wathi yena akaphumi. Ngaleso sikhathi igqomu nehip hop sebephakathi egroundini, bafuna ukwenzani, kumele kuqala ifinal. Wavela wathi yena, "Aya, angiphumi ke mina la egroundini," uyabo. One of izinto ashilo kimi ngikhuluma naye, bakhona nabanye abangangifakazela, uthe kimi umfowethu uDumi yena isifiso sakhe esemncane kwaku ukudlala, ukuba isoccer player. So lento eyenzakala la yinto akade ifisa empilweni yakhe. Utshele abantu emakhaya wathi yena uzo uzobe ku TV ku SABC 1, so abantu balindele emakhaya. Ususe nabafana eThekwini ukuthi bazodlala la, so ngeke baze baliyeke leli thuba bona lokuvela ku SABC 1. Amagama kaDumi lawo awasho kimi. Yabona ke leyo nto ivele iyo bafowethu engihluthule umoya ukuthi mfowethu, so this is about wena, not about ilo i-tournament, not about bonke labantu abalapha phezulu abazele ukuzobuka i-tournament. This is just about wena, ukuthi wena wawufisa ukuba i-soccer player, so akwenzekanga. So ithuba lakho lokuthi wena uvele ku-SABC 1 live, into ebaluleke kuwena wedwa loyo leyo. Uyabona amagama wakhulumile la uDumi. Ngazama ukukhuluma naye, ngathi mfowethu, ngicela sizame ukusave i-tournament. Ngize ngafika mina esinqumweni sokuthi i-hip hop if iyawina kwi-tournament, yonke imali ezoyiwina akube yifine, ithathwe yonke, uyabo. Ngize ngafika kuleso sinqumo leso mina, ngathi i-hip hop uswazi engifisa engifila ukuthi ingashawa ngalo yonke imali esiyiwinayo ku-Jamming to Soccer, yonke leyo mali leyo ayithathwe iyofakwa, yonke leyo mali leyo ayithathwe. I don't mind even wonke leyo mali ebekumele siyiwine siyithathe siyodonate, iyodonate, ithathwe i-Jamming to Soccer, siyodonate ngayo mhlambe ezikolweni, sithengele izikole whatever izinto abafunayo, kube ifine yethu leyo, you understand? Kodwa let's save yonke le yanto eyenzakala lapha, abantu baphume ngobuningi, bajabule, they ready for ifinal. Then dum wena uthi awuphume egroundini. Wena isifiso sakho kwakukuvela e-TV, kwakukuba i-soccer player. And one thing engizonitshela yona bafowethu, yonke lento angikhuluma manga, ngize ngahlala phansi namanye ama-artist e gospel akhalile nawo, angeneme, bengeneme neze, ekhala ngezenzo zikabani, zamfowethu uDumi. Ngathi kuningi okwenzakalayo, bekunanama artist egospel abe complain ukuthi wona awatshelwa lutho, ayikho into atshelwa yona. Instead umfowethu uDumi uthatha abangani bakhe ayobadlalisa. Kunomfana lapha yana abathi uMzoxolo. UMzoxolo uyi leading goal scorer kumanje kuma division aphezulu lapha, udlala professional ibhola loya muntu, uyi leading goal scorer, uqeda ukuthola ipromotion loya muntu loyana, kodwa uzogijimisana nathi futhi egroundini thina esikwenzayo. Ujahana nathi, sithuluke sibe manzi, sijahwa umuntu ophila ngebhola. Uyayibo yonke leyo nto leyo, sigijime ulimi uliphume lapha, sijahana nomfana nje odlala ibhola professional yena. Uyayibo yonke leyo nto leyo. So kuningi okwenzakele laphayana, kodwa nje okukhulu engifuna ukukusho ukuxolisa nje kakhulu kuba kuwo wonke umuntu obekhona laphayana, kuwo wonke umuntu obekhona lapha ezosupporta. Ngixolise kakhulu kuma sponsor, ku SABC 1, kuwo wonke umuntu obekhona lapha yana. Ngicela nje ukuxolisa kakhulu ngento eyenzakele. Asiwona ama soccer player, bekukhona nobhuti omdala o Dr Khumalo, bejabula ukusibona sidlala ibhola, bencoma nje yonke into, uyabo. Yiko ukuthi kwenzakale ngale ndlela. Mina into engiyixoliselayo la, ngixolisa kakhulu kumfowethu uDumo ngokumbiza ngomfana kakhulu. Ngixolisa nje kumndeni wakhe, family yakhe, einganini zakhe, kumama wasendlini. Ngixolise kubalandeli bakhe ngokuthi ngimbize ngomfana, uyayibona leyo nto leyo. Kodwa nje kube buhlungu ukuthi enze lento ayenzile umfowethu, ukuthi azahlale phansi egroundini athi mina ngiphume egroundini, angiyindawo mina la egroundini, kumele kungenwe abafowethu oCasper. OCasper bakhona, ba ready ukuthi bangene egroundini, bayeke mfowethu yonke into abebengayenza ukuthi bazosupporta lento esiyenzayo, uyabo. Ekugcineni sekunabantu mina ngiphume. Ground ngeke nize niyenze leyona. I understand ukuthi bekhona ama rules nanoma okunye ke kubhalwe ngesilungu engeke ngakhona ukwafunda amanye amagama mina esilungu, but engikwaziyo ukuthi i-tournament le inawo ama mistake ngenxa yokuthi silokhe siyafunda, ngithi siyaphambili. I-aim ye-tournament beku have fun, ama artist adlala ibhola, yi-aim. So yonke into ebeyithi mayenzeka kuleyanto besihlala phansi siyikhulume ngomlomo ukuthi, "Bafowethu, noma lokho asikwenze kanje ukuze si-avoid lokhu, yabo, lokhu asikwenze kanje ukuze si-avoid lokhu." Niyayibona leyo nto leyo, bafowethu? I-gospel yawina, sanawo ama-complain okudlalisa ama-player amaningi angaculi, bebe bekhona abantu abaculayo kodwa bengababizi, uyabo. Into engifike ngayithola even nakuma teammate akhe uDumi Mkokstad, ngiyitholile leyo nto ukuthi vele kune problem enje, uyabo. Kodwa ke so mase kwenzakala ngaleya ndlela ibe ebhlungu kakhulu, bafowethu, ibe ebhlungu lokhu. Angazi nami ukuthi bese kumele kwenziwe kanjani, uyabo. Kodwa nje, bafowethu, ngicabanga ukuthi ukufunda nokubona, kodwa ngicela lokho engikushoyo nikuthole ngaphakathi ukuthi nisixolele ngakho konke. Ngixolisela nje wonke umuntu kubalandeli, yabo. I-hip hop igcinile konke lokho oDumi from ifika igospel, yathi mayiwina sanawo ama complain okudlalisa abantu aba-wrong, kodwa sa complain emumva, asizange size siphumele ebantwini, asizange sithi ngoba niwinile sekumele kube njani kube, azange sikwenze lokho. Saba bongela nje, sathi siyanibongela ukuthi niwinile, noma sasicomplaina, kodwa sacomplaina eceleni, yabo, sacomplain eceleni ukuthi nenze lokhu, nenze lokhu oku-wrong, nenze lokhu. Kuningi abakwenzile even nabo oku-wrong, uyabo, kuningi abakwenzile igospel oku-wrong, but sakukhulumela le because abantu ababalulekile nalabantu abasuke beze lapha estadium babaluleke ngenye indlela. Labo bantu labo, they there ukuzosupporta, bafaka isupport kube mnandi. Bowubona nje, njengoba ngisho, bowubona makuthiwa uCasper ubamba ibhola kunyakaze wonke umuntu, yazi, bame ngeenyawo besupporta futhi wonke amathimu, hayi ukuthi bazele i-hip hop nje kuphela. Makudlala le bebesupporta wonke amathimu, kumnandi nje, yayibona yonke leyo nto leyo. Then into imosheke ngalendlela emoshekele ngayo, bekubuhlungu kakhulu, bafowethu, kodwa ke ayikho into esizoyenza. Okwenzakele kwenzakele, akukho ekutheni esingakwenza. Siwadlalile ama game, i-hip hop iwinile first game yayo idlala noMaskandi, yayiwina. Yabuya yazodlala nayo igospel, sayiwina futhi igame yakhona negospel. So nje, bafowethu, ngithanda ukuxolisa kakhulu ngakho konke okwenzakele, ngixolise kuma sponsor. Yabona nje mina kufa kuyigame yethu negospel bese ngingaphandle, yabo, bese ngingaphandle ngoba ngiye ngathola injury la. Siye sathintana nobhuti omdala, umfowethu uGatsheni, naye uye wathinteka kakhulu. Ngithemba ukuthi uyalulama naye lapha ekhona. So siye sathintana, ngalimala, so makumele siyodlala negospel bese ngingekho right, bese ngilimele, but nga decide ukuthi hayi, ngoba vele sibaningi, abanye abafowethu abaqhubeke badlale. Baqhubeka vele abanye abafowethu badlala ukuze ngingene egroundini ku final. Ngingeniswe i-crowd, ngingeniswe i-crowd emumva imemeza yonke, "Zulu, Zulu," imemeza. Ngasabathi, "Hayi bo, sengilimele phela." Yaloba ishila i-crowd lapha, "Zulu, Zulu," ngaze ngashintsha ngoba yinto abebefuna ukuyibona, bese bengifuna egroundini, yinto abese befuna ukuyibona, because at the end of the day we having fun laphayana. Ngagqoka ngempela, ngashintsha, ngangena egroundini, ngaqhubeka ngadlala, kwaba mnandi, bayi-enjoy abafowethu into yakhona, i-crowd ya-enjoya. So nje, bafowethu, kuwo wonke amaphutha enzakele laphayana kwi-Jamming to Soccer, ngithanda ukuthatha ithuba mina ngixolise nanokubiza umfowethu. uDumi Mkokstad. Ngiyaphinda futhi manje ngithi ngiyaxolisa mfowethu, ngixolisa futhi sengiphinda okwesithathu, ngixolisa kakhulu kumama sekhaya ukuthi kubize ngomfana. Ngixolise futhi kakhulu kuyingane zakhe endlini nefamily yakho nje yonke. Ngiyaxolisa kakhulu ukuthi ngikubize ngomfana, nakubalandeli bakho, nakubathandi nje bomculo bonke, kuma sponsor ngiyaxolisa kakhulu. Kwi SABC siyaxolisa ngephutha esilenzile singama artist sonke, siyaxolisa kakhulu. Akukho kunye engingakusho, kwenzakele okwenzakele. Ngiyafisa futhi ukuthi if ikhona indlela yokukulungisa, kube khona indlela yokukulungisa. Imoya besiphezulu, but umfowethu uDumi Mkokstad, ezinye izinto akangathathi personal. We having fun laphayana nabantu abebezobuka loya match, babalulekile. Into abebeyibonile egroundini, babonile ukuthi igqomu liwinile, bekumele liye kufinal. Konke okunye bese kumele kwenzeke, bekumele kwenzekale emumva ukuthi igqomu lenzeni, ebese ke kukhulunywe emumva ukuthi njengoba igqomu liphule umthetho, into ekumele yenzeke nansi. Kodwa egroundini igqomu bekumele lingene, lidlale ne-hip hop, bashaye ifinal, bese whatever yenzakala. Mina ngivumile, ngathi yonke imali, I think beku 400,000, ngathi wonke u400,000 esiwinayo, I don't mind ukuthi uthathwe wonke, singenele, sidlale, sinika abantu into abayizele, abayibhadalele. Kuthathwe yonke imali, kuyodonatelwa izikole ngayo, kunikwe izikole, kudonatelwe zonke izikole. Ziningi izikole ekhona nabantwana abangasizakala ngale nto, because ekugcineni singama artist, into esiyenza kakhulu umculo. So ukuthatha yonke imali kuyodonatelwa izikole, zisizakale, kube mnandi, lokho bekuzobaluleka. Futhi into engihlezi ngiyenza ke mina mihla namalanga leyo yokudonate, we understand? So kube buhlungu kakhulu bafowethu. Ngaphandle nje kokuthini, ngicabanga ukuthi sengikhulumile bengifisa ukukhuluma ngaphakathi. Siyaxolisa kakhulu, sithembe futhi ukuthi konke kuzolunga, konke kuzobuyela esimeni if ithuba lisesekhona ukuthi lento isengalungiswa, iqhubeke iye phambili, uyabo. Kodwa ke siyabonga kakhulu futhi, ngisaphinda ngiyaxolisa. Siyabonga kakhulu, ngiyathemba ukuthi siyophinde sibonane futhi nange nangamanye ama game if asazoqhubeka, angazi, yabo. Ngiyabonga kakhulu ke, niphile, nibe right, niqhubeke nisupporte. Siyaxolisa, baba yini.